Seliphendukile baba. Ya sokuzamekile mama. Eh hayi hayi kusebenzekile phela. Ya kusebenzekile ndinjani. Ah lincedile lafika baba. Eh uMankomo belapha. Ekhuluma ngomntwana esithi uluba kaphathwanga kuhle uyadubeka. So angazi bengicabanga ukuthi kumbe ngiyofika ngiyembona umntwana. Manje nakaluba ngingena ngaphi mina khonapho? Ngingena ngaphi mina khonapho? Kunomuntu okwafa ngelanga elilodwa nje kuphela. Uluba sengumfazi wabantu. Meke behlale khona akunamuntu ongafa ngelanga elilodwa nje. Mina into sengilindile kuphela zinkomo zami zamalobolo ukuthi ubona zingene la esibayeni sami kuphela zigcwale la esibayeni sami. Kodwa baba akusele enye into elicabangayo. Uluba engumntanethu akusele enye into elicabangayo. Zwana wena. Zwana nakaluba. Khuzeka. Uyezwa? Ngiyakutshela ukuthi ngikhuzeka mina ngilinde inkomo zami zamalobolo la. Awukhuze kona mfazi. Kodwa shuwa baba. Hayi. Khuzeka mani. Baba lena akusele enye into elicabangayo phambi kwenkomo. Amacala Reloaded.